Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Insizwa yaseMpendle. So mfowethu, sisakuwo nje lo shuna ukufundisana ukushayela ngezigaba. So ngiyathemba ukuthi usuqaqile ulimi, yabo. Usukwenzile okokuqala bekumele ukwenze, waliqaqa ulimi ngendlela efanele. Njengoba ngichazile kwenye ivideo, yabo. So ke manje into ekumele uyenze ukuthi ufunda ukuzithemba, yabo. Sakho ukuzithemba manje. Okay, ngoba nansi intombazane usuyayibona iyachaza, usuya kuyona, kumele uye nomqondo ukuthi ugcwele ngawo lo muntu uyakufuna naye ukulangazelela lo. So sitshele lokho mfowethu, yabo, lento ilele la kuwena. Ozitshela kona kuyikona. Ngoba mangabe uzibukela phansi mhlawumbe ucathiza ukuphoxa ingane mangabe yakuyona. Obvious, what you fear you attract. Isingisisho njalo. So mangabe usaba ukuthi uzokuphoxa, uzovela afika kuphoxa ngoba indlela ozokhuluma ngayo izobikhombisa ukuthi uyasaba ukuphoxeka. Nendlela ozobu-acta ngayo. So wena iya nje uzithembe, uzitshele ngaphakathi ukuthi ugcwele ngawe lo muntu uyakufuna naye. Noma vele mhlambe sengathiwa ke izinto azenze ngendlela oyifuna ngayo. Ayikho inkinga, but wena njengesipho, njengensizwa ezithembayo, lo muntu uyomwini, uya naleyo approach ukuthi uyowina, yabo. Ngoba mangabe uya ngokusaba mfowethu uzofika uthole lo kade ufuna and uzogcina ungasaya emantombazaneni ungasashili. So iyake ntombazane uye ngoshuna ukuthi ugcwele ngayo lo muntu naye ugcwele ngayo uyakufuna, yabo, ngoba awazi. So ungazibukeli phansi mfowethu, fana nomya ku-interview. Uma uya ku-interview isitshele nje wena ngaphakathi ukuthi uzofika uyiwine le interview, uzofika wenze ngendlela efanele. But uma uya ngokusaba, usaba ukuthi bazokubuza ngoba mhlawumbe ubonile amaphutha, izinto ongazazi mhlawumbe, obvious uzofika usabe lapha ya indlela ozobe ukhuluma ngayo, bazokubona ukuthi uyasaba, ugcina uluza umsebenzi. So ibalekile mfethu lento, ngeke uyisebenzise entombini kuphela, nasempilweni, yabo, ngoba uma interviews usazi uyakuyona. So nasemantombazaneni kunjalo. Iyakuyona ntombazane nje ufike nomqondo ukuthi ugcwele ngawe lo muntu uyakufuna naye, ukhulume nje ube free, yabo. So isona step ekushiya nazo leso sokuthi iyakuyena lo muntu nengqondo yokuthi ugcwele ngawe njengoba nawe ugcwele ngawe, yabo, ukuze izinto zakho zizokuhambela smooth, ukwazi ukuthi uwine ingane. Ungasabi, yabo, ngoba yonke lento ilele kuwena ukuthi uzitshelane. Umuntu angafika akutshela ukuthi umubi noma unjani noma mhlawumbe umuhle noma unjani. Cha, lokho akubalekile. Into ebaleke kakhulu wena ukuthi lento zobusuzitshela yona ukuthi either umuhle noma umubi, yabo. So umbono wakho baleke kakhulu ngawe, yabo. So umuntu angakutshela enye into but ekugcineni kulele kuwena ukuthi uzitshelani ngaphakathi. So ingakho ngithi kuwena uzitshele ukuthi lo muntu ugcwele ngawo, uzifika kuyena, uzithemba nendlela okhuluma ngayo, uzobona izinto zakho zizoshintsha. Kuzoba sengathi mhlawumbe umsebenzisela umuthi kanti cha, thina la umuthi asusebenzisela intombi, yabo. So enye into engikushiya nayo lezo, zithembe, intombazane igcwele ngawo.